Ivangeli likaJohane, isahluko sesishiyagalombili nevesi lama-34 lifundeka kanje. UJesu wabaphendula wathi, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono. Wamukelekile kumnikelo. Kunohlobo lobugqila olungabophi imizimba yethu kodwa olubopha imiphefumulo yethu." Lapho uJesu ethi kuJohane isahluko sesishiyagalombili, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, wonke owenza isono uyisigqila sesono, akagcini nje ngokukhomba izenzo zokwehluleka komuntu ngamunye. Udalula inhliziyo yesimo somuntu, isono esivamile esingaphenduki esisibophayo." UJesu usebenzisa inkulumo ethi ngiqinisile ukuze asiqaphelise ngeqiniso elijulile likaMoya. Isono akukhona nje lokho esikwenzayo, yilokho esizibophezele kukho. Ngaphandle uma yena esikhulula. Lokhu akukhona ukukhubeka kanye nje ekwenzeni okubi. Lamazwi embula umkhuba wesono oqhubekayo, indlela yokuphila lapho kubusa isono, futhi kungekho ukuphenduka. Ngosuku lukaJesu, amazwi akhe abacasula abaningi ababephikelela ngokuthi base bekhululekile kakade. Bathi bayinzalo ka-Abrahama. Kodwa base bekhohliwe umlando wabo omude wokugqilazwa ngokomzimba futhi, okubaluleke kakhulu, bakushaya indiva ukuthunjwa kwabo okungokomoya. Njengabo, nathi singaba yizimpumputhe ekugqilazweni kwethu. Singaziqhenya ngokuzibusa, kuyilapho buthule. Silawulwa ukuhaha, ukuqhosha, inkanuko, ukucasuka, noma ukwesaba. UKristu akazange eze ukuzojabhisa izoni, kodwa ukuze azikhulule. Ubona amaketanga ethu futhi ukhuluma ngeqiniso nangobubele. Amandla afanayo amvusa kwabafileyo, anganqamula ukubanjwa kwesono phezu kwethu, hayi nje inhlawulo yesono, kodwa amandla aso ansuku zonke. Inkululeko iqala lapho sivuma iqiniso. Siyizoni ngokwemvelo futhi isono siyinkosi enonya. Kodwa uJesu, ogcwele umusa neqiniso, unikeza inkululeko yangempela. Akagcini ngokuthethelela izono zethu, ubuyisa izinhliziyo zethu. Futhi labo indodana ebakhululayo, bakhululekile ngempela. Masikhuleke. Baba, siyabonga ngeqiniso elisivula amehlo nomusa osikhululayo. Siyavuma isidingo sethu sokuhlenga kanye nokukhululwa esonweni esisibophayo. Siyabonga ngokuthumela uJesu ukuba aqabule amaketanga ethu. Sisize sihambe enkululekweni asithengela yona, singabe sisaphila njengezigqila zesono, kodwa siphile njengabantwana bakaNkulunkulu. Ngegama likaJesu, amen.